Hawu, thambo lamathambo ami. Wasibhebhetha ubamuhle kangaka. Indlela ithi ngaphi? Umara wena sinyikhawa, sikucalile ngalentayela zakho. Cala mandombi. Ngithe nangibona wena, ngavuka idemoni nginganalo. Ngifundise ngisacela ungithandazele. Cela ukuba ngowakho. Umara sinyikhawa ngizokuphendula kusasa. Mara ndombi. Phela mina uyangichama, ngiyacabanga. Ama-lips akho taste chocolate. Uvela ungicede wesingaleso smile sakho seColgate. De umuhle ngakhona. Ngathi ungene etoilet. Shanye natural skin now touching ngama-movie. Okay, so ufuna uthathe le jacket sensibanda so then ngimikise endlini ngoba vele sikuyabanda. Inhloko zami ukuthini? Ngifuna ukuthi ngiyakuthanda. Ngizokuphendula kusasa. Ngabofonza ukulanda. Uqothi ningubana ngathatha zonke intombi. Yakasazi kuhle lo. Ngitele simbuyele ngezikulu. Ufuna uthatha zonke intombi la sithabeni sethu sekhetho so. Hey. Amatata nkenga